Umqeqeshi omusha we-Kaizer Chiefs, uNasruddin Nabi, uthi akwamukelekile ukuthi amakhosi awakaze anqobe neyodwa indebe kumasizini ayisishiyagalolunye. Lo mqeqeshi waseTunisia wenze isithangami sakhe sokuqala sabezindaba eNatsharena ngoLwesihlanu. I-Chiefs ilungiselela umdlalo wangesonto wokulungiselela isizini ye-Toyota Cup. Kulindeleke isixuku esihle eBloemfontein. Amathikithi angu-30,000 adayisiwe ngoLwesihlanu ekuseni. uNabi ubhekene nomsebenzi onzima wokuthi i-Chiefs iphinde ihlabane ngezindebe, ikakhulukazi kweyeligi. Iqede isizini edlule isendaweni yeshumi, isele ngamaphuzu angu-37 ngemuva kompetha iMamelodi Sundowns. Uma sibheka igama elithi-Kaizer Chiefs nokuthi iklabhu enkulu kangakanani e-Afrika, akwamukelekile ukuthi iklabhu ingasitholi isicoco eminyakeni eyisishiyagalolunye, kusho uNabi, ikakhulukazi njengoba iklabhu inabalandeli abaningi eNingizimu Afrika futhi iyiklabhu enkulu eNingizimu Afrika nase-Afrika jikelele. Iklabhu enkulu kangaka nokungabi naso isicoco esikhathini eside, yikho kungenze ngaba nentshisekelo yokuza lapha ukuzoyiqukula sibeke phezulu lapho eyayikhona. uNabi udlulisise ixwayiso kubalandeli abalindele impumelelo esheshayo. Sidinga isu langempela, sidinga ukwethembeka kithina nakubasekeli bethu, kusho uNabi. Kufanele siye phambili ngaphandle kwengcindezi futhi sinamaqiniso amaningi. Uma sesihlaziyile esinakho, sahlanganisa isu lokuthi singayiqhuba kanjani iklabhu iye phambili. Kufanele sifinyelele endaweni thize. Angifuni ukwenza izethembiso noma ukwenza isimemezelo. Ngeke nje ngibe umuntu ofuna ukuthandwa abantu, ngenza abalandeli bezwe lokhu abakufunayo. Ngiyazi ukuthi abalandeli bakhathele izinhlelo namasu. Wonke umuntu ofikayo uthembisa izinto eziningi, kodwa silapho kuzokwakha iqembu eliqinile elizokulwa unyaka wonke. Angizenzi zabo, sizolwa kuyo yonke imidlalo ukuze sithole amaphuzu amathathu.